أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Cela Allah abusiswe ukufunda kwezwi lakhe egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uthi kwiQuran, wadda ta'ifatun min ahli alkitab law yudhillunakum. Iqembu labantu abangakholwa, iqembu lamaJuda, iqembu lamaKristu, iqembu lamaNazaretha, iqembu lamaWashtawa, iqembu lamaRoma, bonke labantu inhloso yabo yini? Yudhillunakum, ukudukisa abantu. Inhloso yabo nje ukudukisa abantu. Angikhathali ukuthi ukhonza kuliphi ibandla. Lelo bandla lelo khonza kulo, as long as usebenzisa iBhayibheli, iKing James Version, Authorized Version, Revised Standard Version, I don't care ukuthi liphi. Inhloso yakho ukudukisa abantu noma ukudukiswa. Wena ofunda iBhayibheli uyadukisa noma uyadukiswa. Inhloso yalabo abakuphethe abaholayo ukukudukisa, ukuthi bayosha nawe emlilweni. Inhloso yabo leyo. Lalela ukuthi Allah uthini, wama yudhilluna illa anfusahum, kodwa bazidukisa bona. AmaRoma, amaNazaretha, amaKristu, amaWashtawa bathi badukisa abantu kanti bazidukisa bona. Wama yash'urun, kodwa baboni, kodwa bazi. They are blind, bayimpumputhe kodwa babhekile. Inhloso yabo ukudukisa abantu kanti ababoni ukuthi njengoba bethi badukisa abantu, bazidukisa bona kodwa bazi futhi ababoni. Wama yash'urun. Lalela ku Allah uyanibuza kumbuzo manje, nina nonke engikhuluma nani. Lalela ukuthi Allah uthini, ya ahla alkitab lima takfuruna biayati Allah. Onina enitshela ukuthi nihlakaniphile, onina enitshela ukuthi nazi kakhulu, onina amaNazaretha, onina amaRoma, onina amaKristu, onina amaJuda, onina amaWashtawa, lima takfuruna biayati Allah. Kungani ningakholelwa ezambulweni zikaMdali wenu? Kungani ningakholelwa ezimpawini ngoba uMdali unibonisile izimpawu zakhe zokuthi yena ukhona? Kungani ningakholelwa? Manibona ilanga, manibona inyanga, manibona imvula, manibona izinkanyezi, manibona izihlahla, manibona izilwane. Kungani ningakholelwa kuMdali wenu? Kungani niba nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe? Badaleni labo onkulunkulu benu? uMdali uyanibuza. Wa antum tashhadun, nibe ningofakazi. Ningofakazi nina ukuthi labe nibakhonza abadalanga lutho. Nina maNazaretha nazi kahle ukuthi uShemba kadalanga lutho. Nani maKristu nazi kahle ukuthi uJesu kadalanga lutho. Nani maRoma nazi kahle ukuthi uMaria kadalanga lutho. Nani maJehovah's Witness nazi kahle ukuthi uJehova kadalanga lutho. Nani nina enikhonza amadlozi nazi kahle ukuthi leli dlozi lelo likhonzayo alidalanga lutho. Ningofakazi. uMdali uthi nina ningofakazi ukuthi labo onkulunkulu benu labo enibakhonzayo abadalanga lutho. Kungani ke ningakholwa? uMdali uyanibuza, phendulani. Yenzani amavideo ningiphendule ukuthi kungani ningakholwa. Anibuzwa yimi, uMdali onibuzayo.
lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun. Kungani ningakholelwa ezambulweni nasezimpawini zikamdali wenu zikamenzi wenu? Kwanina self, nina ni uphawu lwakhe, nina ni uphawu lwakhe ngoba uyena onidalile. Labe nibakhonza abanidalanga badalanga lutho, nani niyazi. Wa antum tashhadun, umdali uthi ningofakazi, nina ningofakazi. Hayi bayeke shanti bakuzwile, abawona amatshe bazwile. Sengathi umdala angazivula ingqondo, asivula amehlo sibone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.